Uhambo lokugcina lukamprofethi ngiluqalisa enelisiwe eduze kwasesikhaweni ngo-April 1935. uShembe wasuka enelisiwe ekuqaleni kuka-April ngo-1935 wayogibela isitimela esiteshini sasemzingwenya ebheke enyakatho emseleni kwaMhlabeyalingana. Wehla esiteshini iBiyela ngoLwesihlanu, wafike wahlala lapho oLwesihlanu neSabatha eshumayela enza izimangaliso ephilisa abantu. Ngesonto ekuseni wavuka wathatha uhambo ngezinyawo elibhekise emseleni, wedlula eMkhuze wayolala ezintabeni zasobonjeni kwaShayimbiku ehamba nomhlangano. Ekuseni wavukela enkantolo uBombo eyocela imvume yokushumayela ngoba wayengeke eshumayele ngaphandle kwemvume yemantshi. Esuka enkantolo obonjeni ngomsombuluko wahamba wayohlelwa eMakhathini flat, kwalala futhi lapho. Ekuseni ngoLwesibili wavuka elibangise emseleni emzini wakhe okuthiwa kuseLombo. uShembe noma wabe ehamba uhambo olude kangakanani wayengakaze abonakale ekhathele, kodwa ngalolo suku kwabonakala ukuthi usekhathele nebhulukwe lakhe latholakala selidabukile. Wafika emseleni ngosuku lwesithathu sekuyoshona ilanga. Bonke abantu sebekhathele bewudaka ngenxa yohambo olude behamba ehlabathini. Bathi mabefika emseleni bafika abantu sebegcwele belindele uShembe. Esikhundleni sokuthi eyolala aphumule, umprofethi wangenisa inkonzo washumayela. Eqeda lapho wabe ethandazela iguli. Ekuseni ngoLwesithathu wavuka wayobhabhadisa abantu ababe ngu-8. Wabhabhathisa kusukela ekuseni kwaze kwaba ntambama. Eseqedile ukubhabhathisa wabuyela ekhaya wafike wabiza inkonzo yomgidi. Lona kwaba umgidi wokugcina ngomprofethi. Kwakusinwa kuhlakelelwa isihlabelelo esithi sakubona kuphakama sakubona Judiya. Lensizwa yasezulwini yasina, yakhomba empumalanga, yakhomba entshonalanga, yakhomba eningizimu, yakhomba enyakatho, ikhomba ngesambulela, isina ize ishone phansi, ivuke kube sengathi sihamba emoyeni. Yasina yabe isishaya isaga esingaziwa yathi, "Hoho, seniyangiqinela bafana ngoba sengikhulile. Nizongibona kusasa sengembethe ibhantshi elisha." Ngentatha kusaya ngoLwesine uShembe wasuka emseleni wabheka eMkhuze esiyothatha isitimela esibuyela eningizimu. Ukusuka emseleni uya eMkhuze amakhilomitha ako-70. Wathatha isitimela eMkhuze wayewehla esiteshini sakwaMbonambi. Wafika amaNazaretha esemlindele ezothatha uhambo oluya eMkhayideni eduze naseRichards Bay. Lapha eMkhayideni wabe eze emhlanganweni wePhasika ngoba kumaNazaretha iPhasika liba ngo-April. Nalolu hambo lokusuka kwaMbonambi lwalulude. AmaNazaretha amfunela imbongolo njengoJesu engena eJerusalem. uShembe wangena egibele imbongolo eMkhayideni. AmaNazaretha akha isundu alendlala phansi ehalalisa. Kodwa wathi uma efika esangweni laseMkhayideni wehla embongolweni walala ngesisu phansi. Bonke abantu bathuka bajabha. Wathi efika uShembe eMkhayideni wavele wabanjwa umkhuhlane owamthatha cisha amasonto amabili umlalise phansi. Kwasolakala ukuthi kungenwa amakhaza emseleni ngoba wabe eme isikhathi eside emanzini ebhabhadisa, kanti wabe esekhulile eneminyaka engaphezulu ka-70. Mhla ka-30 April kungoLwesibili uShembe wezwa ukuthi umfundisi uMngoma naye uyagula kakhulu. Wavuka waya kuye wafika wamemeza wathi, "Mngoma, uyakwesaba yini ukufa? Vuka ngoba wena kumele ungcwabe mina." Wavuka khona lapho uMngoma kwaphela ukugula. NgoLwesithathu lunye kuMeyi ntambama cishe ngo-4 uShembe wabiza umabhalane wakhe wabe esebhala lamazwi angamazwi okugcina kaShembe. Nkosi yamazulu nomhlaba,
masinyane uzongibiza, ungabalibala abantu bakho amaNazaretha ayingcwele. Vusa omunye endlini yami ahola abantu bakho, umnike inhliziyo efana nayo eyakho, umphathe umgcobe ngamafutha omusa. Inyama yami ikhathele izolala ethuneni, umoya wami uzovuka wembathe inyama entsha. Kwaphakade bengizelwe nanini ngiyakubakhona. Athi uma amaNazaretha ebona lo mbhalo ashawa luvalo, ashana ngamakhanda. Nalowo wazibuza ukuthi ngabe ubaba usiyahamba ngempela. Ngakusasa mhla ka-2 May 1935 ekuseni ngo-7 kwabizwa inkonzo yokuvuka, ngoba ngaleso sikhathi umthandazo wokuvuka wabe ungena ngo-7. Wavuka umprofeti wayaleza ukuthi inkonzo ayingangeniswa, kodwa amaNazaretha alinde isikhathi sokuhamba kwakhe. Wabe sebiza abafana ababili ethi abahlale eduze kwakhe bebuke iwashi, babheke isikhathi umphefumulo wakhe ozophuma ngaso. Wabe ethe isikhathi umphefumulo wakhe oyophuma ngaso nangesikhathi oyongcwatshwa ngaso uyoba isikhumbuzo sokuthi noma lapho uJehova ayomgcina khona uyowakhumbula amaNazaretha, nawo futhi ucela ukuba ngalezi zikhathi amkhumbule. Ngo-9 wavuka, kanti kade ejumekile. Wathi uma evuka wathi, hawu, kanti ngikuphi la? Wabe sethula isikhathi eside ebheka empumalanga. Wabuye waphendula ikhanda, wabheka eningizimu isikhathi eside ethule. Wabuye walibhekisa enyakatho isikhathi eside. Wabe eseyalala ngomhlane, wabuka phezulu isikhathi eside ethule enosizi. Khona lapho umzimba wakhe waqhaqhazela, wehla wathula kwaphakade ngo-9 ekuseni. Inkosi busise lokho enikuzwile.